Mkhize, emocanga umama ukubizelene namhlanje. Angazi ngicabanga mhlawumbe ukuthi uzoxola uzofuna ngimxolele. Yini edala usungaxoli? Ukuthi akabanga neqiniso kumina ukuthi uney'ngane ngaphandle azaziwa nakomalume lezo y'ngane lezo. Ingane efihliwe isikhathi eside. Uzoyiveza ngoba nakho sengibona. Into kanjalo. Ingane yami wangibuza nini? Ingane yami imnandi makunja uqale nini kuza lokho ukuthi imnandi sidlula mina manje sidlula mina awona uyabanda phela hayibo Mkhize baba Mkhize angikwazi inhlobo ekhaya angibazi osisi bami angibazi ingane zasekhaya angazi fuck all kodwa lokho akukuniki right ukuthi ujole nendoda yami hayi ngoma wakho ujole nendoda yami akukuniki right yabona ukuthi ungitshelile ngaba yikho yonke lento esila yabo yonke le ima sisters uke wakhuluma mhlawumbe nomama ukuthi uyafihla kusisilala sikhona nguwe iproblem uwe isiqalekiso samama ngisiqalekiso mawenze njani mina lalela bhuti wami uyakwazi ngesikoleni ungakherile izonke ngane ziyakhera wena ukhera unikeza even 5 bobho le awukheri uhamba nje esikoleni ngakhe angiphathi ke ukuthi ama conflicts na angwazi bengiwaza ngendaba angwazi uyakwazi ukuba bebodla kodwa and futhi ngamukele ngoba vela nginamama mina even nama pets anti bayathenga ama pets abadla nga4 nga5 mina mengithi ngiyakuma period athi anti yeka phansi unyoza ngawathenga ngiyodabula izikipa zami izikipa ngipentele ngazo nkosami ngoba ngithi ngiyasithanda ngisho thisha esikoleni bahlezi bebembuza ukuthi wena kanti umama wakho uphi na ngilalelani mina no baby siyajola sesisi-discuss nijola ndlelani hayi phela abantu abathandanayo nje ake sisho njalo siyajola sinesikhazi wami lo ngisho abangani bami bayamazi baby wami lo it's my ATM uthuli nje lo uJezabel uyajwayela mina bengizowazi ngalo singane yakhe behlangane emoto ingane endala kanje mina noma ngathiwa bengisingane yami awunayo right ukuthi wena uphume ngaphandle uhambe uyofeba mina ngikaze ngifebe mina angifebanga mina ingane engayizala ingane yakho ingane yakho angikutshelanga mina bengayazi phela mina ingane yaziwa komalume bakho nengane nokro ayaziwa vele ayaziwa angiphiki ngalenza vele lelo phutha lelo kodwa ingane ezothu ngalenza kodwa nami kokunezizathu ikhona unayo usufuna ukulala nayo ufuna ukulala nayo usufuna ukulala nayo athandana naye emolo ngayibona emolo ke ukuthi ingane yakho ke Ngibingelele mukelo weVumani film lo khuluma uVumani walile kwamhlabela ingane awusona madoda lephansi emangozi kuthiwa akubalo nimbiwe egcini kodwa ayisikho lapho sila la sikhona uyaphila mama ngiyaphila bhuti njani siyaphila nathi la nibukele khona siyanthanda noma ngabe kuphi umhlaba wonke ngesinibale indawo zonke ngokuhlwana kwazo siswami mawami ungakuchaza nje ukuthi ubani usukaphi yini ekwenza ukuthi uzube la njengamanje igama lami angiqale ngokubingelela umbukele ekhaya weVumani igama lami nguLondiwe Ngwakhumalo ngibhalela iVumani ngoba nginenkinga nomuntu wami besinenkinga ukuthi besine secret ebesinayo mina naye so kule secret mina ubengilobola ngala kanti mina ngimfihlela ukuthi nginabantwana so ngagcina sengibhoboka ke ngaphumela obala kuyena ukuthi nginezingane ezuthu ngaphandle lokho kwamcasula kakhulu wagcina esifuna ngishukulo exabaneni kwethu ke bengilokhu ngihamba ngimncenga ngiyoxolisa cause inaye ngiyakubona ukubaleka kwakhe empilweni yami ukuthi ubaleke kangana izinto ebengenzela zona kuba khona kwakhe nokuthi wangenza umuntu wesifazane nje ohloniphekile emphakathini so njengamanje sekuhamba ke sengithola ukuthi kanti usejola nengane yami le ebengithi ngisazoza ngizoyi-introduce futhi kuyena ngoba ubengakaze ayibona nabasekhaya futhi bengisathi ngisenza uhlelo lokuthi nabo beze ngibahambisele izingane behambe beyoyibona njengoba sezize zakhula zabangaka bengazazi so angazi ngizomisa kanjani ngine stress ngendlela esimanga uma sengithola ukuthi kanti lo muntu ase date naye manje ingane yami
Ngabe Makhumalo wena ubone kanjani ukuthi umuntu wakho udethe ingane yakho unesiqiniseko salokho yini oyibonile noma mhlawumbe uyacabanga? Angicabangi. Angicabangi enzukwini ingane yami vele nje sometimes mangihleli nayo mangabe ngivakashelile bengiba nakho ukubona ama messages ihlekele nginganaki ngitshe hayi vele phela ingane nawe yazi ngikuzuyinaka into zazo kodwa ke kulokhu ngithe sengibona ngabona ngemessage ebhalwe umkhize efonini yayo esecharging ebhalwe umkhize ngayitshela ukuthi no man mhlawumbe umkhize wakwesinye isibongo ngangayitshela ukuthi kanti ilo wami ekuyena nami esinenkinga naye esilungisa naye inkinga so ke ngase ngithola isikhathi ngathi awungithi go through kuyona ifoni yakhe umntanami ngalesi sikhathi esabhizi engekho endlini ngifuna ukubona ukuthi kahle kwenzakalani because nawe phela uma umzali enduzela intombazane ukuhlala ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngengane yakho especially yentombazane so uma ngithi ngiyayibheka ke ifoni yakhe lo mkhize lona ngibuka i-profile pic yakhe hayibo lobuso ngiyabazi phela ngake ngabona before hayibo ngingene ma message and ngathi lento yabo isinesikhashanyana beyenza mina bengingazi angazi noma indlela sefuna ukuphuma kuyona ngayo kimi noma indlela afuna ukungizwisa ubhlungu ngayo since mina ngamfihlela ukuthi unabantwana Ngabe umkhize uqhubekile yini nawe after umlobolisile kodwa ungamtshelanga ukuthi unezingane uqhubekile nawe wahlala nawe kubezelela noma bengivele ngakaxoli mhlambe sanamaqhubu? Ubengakaxoli but bengizama ngakhonke kusemandleni ngicela ngisho umalume ekhaya ngicela ngisho abangani bakhe ukuthi ngicela bengikhulumele naye kule situation ukuze silungise izinto nami bengisanethemba lokuthi uzongixolela ngoba besike sayikhuluma before saze safaka ngisho umalume phakathi kwathembisa ngathi uzoxola kodwa ke mase ngibona into enjengalesho uthi kuyacaca ukuthi into yami nayo ngeke isaphinde ilunge. Mucabanga umkhize uyazi ukuthi ujola nengane yakho noma mhlawumbe akazi noma awucabanga ukuthi mhlawumbe wenze revenge noma nje intanga yazi uthi unentombi eceleni? Angibona ukuthi uyazi because ingane yami ubengayazi mhlambe nayo akazi ilisha igama lami ukuthi uma wayo ubani mhlambe noma angazi yazi ngiconfuse nami ezinye izinto ngifuna ukuyithola kubona ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi kuze kufinyelele la ekukhona njengamanje. South Africa kunzima kakhulu emhlabeni umkhonto kuthi ugcwele igazi manje siswami into engifuna ukuyazi ingane yakhe inangaki umkhize unangaki? Umkhize emdala ngisho kunami una 38. Hey manje my sister konke lokhu ingane yakho after uyibuza yona ithini uke wayibuza noma mhlawumbe ifoni yayo uvele wayiyeka nje wayenza ngathi awukazi uyibona into enje? Ingane yami ayikwazi lokho angikaze ngize ngiyibuze ngalento because I was shocked mangibona into enjengale ukuthi kuyenzeka noma ngiyaphupha noma ngifuna ukuthola ama-answers nokuthi ngempela ikhona yini lento yabo. So ngoba namhlanje uthi sikubizela umkhize nengane yakho ucabanga mhlambe lesimo lesimabethi bayaqhubeka bayathandana uyakushiya umkhize ngoba umenza isilima sorry akusho mina sengiyayicabangela ukuthi mhlambe ufila kanjalo yena ngaye uzohindisha kanjani ntana? Angazi noma mhlambe bengazi kodwa South Africa ngiyacabanga my team ngicela ukuthi siqale siqale sisondeze umkhize noma ingane yakho. Ngicela umkhize. Ya South Africa bengicela nje umkhize nimvumele angene eseza nje isamlandeli team yami siyanthanda kakhulu nibalekile ezinye izinto zithi mazenzeka ungakholwa kube ngathi inganekwane yabona nje madoda manje awusho wena yini eyadala ukuthi umkhize ungamtsheli ukuthi unengane? Umkhize wayibe wacaca ukuthi akamfuni umuntu esifazane oneyingane ngeke aze ashade nomuntu esifazane oneyingane yena ekubeni ngenayo ingane. So mina anginanokuthandana kwethu ekuqaleni kwangesinto eserious kwakungathi nje siyazenzela ubona ukuthi sometimes uma suhethe kakhulu empilweni ungasanathi ithemba ujola nomuntu ngaleso sikhathi uyitshela ukuthi naye useze ngalokho kuzodlala kanti yena ube serious and la okwenze
kwenze khona ukuthi ashintshe kakhulu umqondo ila khona sengimithi ingane yakhe kanti izophuphuma-ke ingane yakhe esethatha i-decision yokuthi uzoyihlawula wabuya futhi wazongilobola wakhipha iy'nkomo eziwu-6 ekhaya. So manje sengifikelwa ukuthi nami awuthi ngimtshele le mfihlo yami ukuthi nginey'ngane eziwu-2 ey'khona because ingane akwazi ukuyifihla for good. Zizohamba ivele ifuna uzongibona. Baba Mkhize. Ngiyankosi. Siyaphila. Igama lami nguVumani from iVumani Film. Mfowethu ungabe uyamazi umama? Kakhulu futhi. Uyini kuwena usisi wakho? Cha. Oh. Besithandana naye. Anisathandani noma usekhona ukushintsheni? Naku kwaba nenkinga nje enkulu. Sengilobolile kwaba khona iy'nkinga ey'nkulu kakhulu mekuze ngiyikhulume ukuthi abasana ukuthi angazi kube khona iy'nkinga sagcina samile sathi break. Bese kusikhathi singakanani ungayazi le nkinga evele yavela? Bese siphushile yani bese sesiphushile 2 years. uSouth Africa. Manje Baba Mkhize, emocanga umama ukubizelene namhlanje. Angazi ngicabanga mhlawumbe ukuthi uzoxola uzofuna ngimxolele. Ngoba ngagcina ngaxolanga. Yini edala usungaxoli? Ukuthi akabanga neqiniso kumina athi uney'ngane ngaphandle yazaziwa nakomalume lezo y'ngane lezo. Ingane efihliwe isikhathi eside. Uzoyiveza ngoba nakho sengibona. Into kanjalo. Mama Makhumalo, ungakumtshela ukuthi yini namhlanje esilethe la ubaba Mkhize? Mkhize uyamazi uMelisa waKhumalo. Wena indaba ungibuza umuntu wesifazane ngoba wena wahamba wanovula lapha ngaphandle unamathi ngoba unengane ezothu ngaphandle indaba uhlangana nabo nongibuza uMelisa wena uhlangana nabo namo ngaphandle. Yini uMelisa wena? Meke ukuthi ngiyamazi wena uhlangana nabo naye uhlangana nami uthi ngiyamazi mina akakubuza mina ubufihlela ukuthi unengane kade baje nawe ukhamba ukupha nomba la wonke umuntu wahamba uvula lonke umuntu lapha uhlangana nabo wena uthi ngezana impilo yami. Wemkhize ngithi lama heart lawo bengiwabona lapha efonini yengane ebhanyaza wawabhanyazisa nini mina ngoba ubusungasawabhanyazisi at all. Akakaza kusendela ama-heart Mkhize. Umkhize mina angazi kunesikhathi singakanani engasangisendeli mina ama-heart. Angisawazi ngibona ama-heart ngibona zonke izinto ngisho nengakaze ngize ngiyiboneke. Cabanga. Mkhize ngijwayela kabi kodwa uyamazi uMelisa ukuthi ungubani? Uyamazi lo Melisa lo ukuthi uba angisendele inyoka mina manje lo ngifihlela ukuthi unengane wona sifebe ungazongijwayela kabi ungasendela namathe noma uvula into yami uvulela wonke umuntu. Uyamazi uMelisa baba? Ngiyamazi baba ngiyamazi umuntu wami nawe ngasho nemuze mina ngijwayela masenga manje masukhomba mina singijwayela ngabo uqanga ngakho inkomo zami ngenxa yazo singijwayela masenga. Wangakutshela ukuthi uney'ngane? Angitshelanga ngwenza isilima lo. Mhlambe uke wazama ukufuna iy'nkomo zakho? Angangayifuni ngoba phela manje kwakusenengane. Kodwa lokho akukunika i-right yokuthi ujole nengane yami uthandane nengane yami akukunikeza i-right. Asikho isidingo sokuthi ulwe, ayikho into oyilwelayo ulwelane, ayikho into oyilwela njalo wena uhlezi uzofaka impi phakathi wahlezi ulwa. Hlala phansi siyakhuluma la, hlala phansi siyakhuluma. Hlala phansi nje siyakhuluma akafike ekutheni sekumele ulwelani ngoba siyakhuluma njengamanje. Imina ngise ngibhalele la iVumani ngoba ngifuna ukuzocacisela kwenzakalani phakathi kwakho nengane yami. Siyathandana. Ingane yakho? Ingane yami lo thandana. Ingane yakho? Yes. Ingane yakho? Ingane yami firstborn yami. Ingane yami. Ingane yami. Wangibuza nini? Ingane yami. Imnandi makunjani? Uqale nini kuzwa lokho ukuthi imnandi sidlula mina manje? Sidlula mina. Awona uyabanda phela. Hayibo Mkhize. Baba Mkhize singali lento kumele Mkhize awuhlale phansi. Kumele silungise kahle lento. Hlala phansi umuntu onenkinga yimi la. Uyabanda uqale nini kuzwa ukuthi uyabanda? Ayabanda lo adembe vula lo seqhamqaqo vele lesi.
Lezade sasibona. Wawukahle kuba Ugogile uNdlavini, ngiyakubona. awuhlale phansi, ahlale Ugogile phansi. ngiyakufuna. Ngifuna ukuzwa kahle indaba yakho lekhuluma ngayo. Makhumalo Makhumalo yonke lento ngabe mhlambe benivele nixabana endlini noma eqala emva ukuthi ubaba ethola ukuthi inkomo zakhe uyihambisele ukuthi still unezingane umfihlelile. Iqale lapho phela indaba ukuthi mina bengimfihlela ukuthi unezingane while kuuye futhi owathi akamfuni umuntu wesifazane onezingane. So nami ke njengokuthi ngiyabuka ukuthi okay ngizoluzwa yiyo yonke into la ngathi okay awuthi ngithi ukuthula kwamanje ngizobona ukuthi ngishaya kanjani le situation uma kuukuthi yena ubengithanda ngempela ngeqiniso ubezosiza istory sami hayi bese hambe gijima futhi noma ngakuthiwa ubengajolike noMelisa bese ngeke isidingo sokuthi ahambe gijimisa onke amantombazane uma kuukuthi ubenalo iqiniso ngothando lwami manje kuyacaca vele ukuthi uyiseqamgoqo nayo uhambe lala nawo wonke amantombazane lawo Uthuli nje lo uJezabel. Uyajwayela. Mina bengizwazi ngalo singane yakhe behlangana emoto engane endala kanje mina. noma ngathiwa bengisingane yami awunayo right ukuthi wena uphume ngaphandle uhambe uyofeba mina ngikaze ngifebe mina Ngiphume ngaphandle. angifebanga mina ingane engayizala Le ngane yakho uthi ingane yakho angutshelanga bengayazi phela mina ngane yaziwa komalume bakho nele ngane. Nokho ayaziwa vele Yaziwa ayaziwa ke, angiphiki yaziwa ke. ngalenza vele lelo phutha lelo kodwa phutha ingane zothu ible. ngalenza kodwa nami Enye ingane zothu ible enye ingane. ikhona ikhona unayo usufuna ukulala nayo ufuna ukuthandana nayo ufuna ukulala nayo Le ngane ngathi Usufuna ukulala nayo? Ngathandana naye emolo ngayibona emolo ke ukuthi ingane yakho ke. Yazi. kwasho ukuthi uthandana nayo Ngiyazi ngani. Sekunesikhathi esinganani bafuna uthandana? Awunyawo wodwa. nale nengane yami noMelisa Yini Angazi ukuthi ingane yakho mina. yini ehluke ngayo okay ngingaqala ukubuza South Africa kunzima yabona udla umbili omncane udla umbili omkhulu bafo uyashaya uyavungula nje yonke indawo wena uyazenzela nje South Africa bengicela ukuthi asondele uMelisa ngicabanga ukuthi ngabe iplan enhle lento okugcwaba ekhabazela Akasondela ngoba kaloku lapho unamanga lo singane yakho wesilima lo. Ujwala abasondela uphela. mama iphatha kanjani yonke lento hey yangiconfuse angazi and okubhlungu kakhulu ukuthi kukho konke lokhu yena akayiboni ngalendlela mina engiyibona ngayo lendlela samthanda kodwa ngiyamthanda kakhulu umkhizi and bengisanethemba ukuthi uma ngabe sihamba endleleni sizoyilungisa le ndaba ibuyele right esimeni kodwa lokho sengikuthola namhlanje ukuthi uthandana nengane yami uzongitshela ukuthi ngiyabanda futhi ngicela ukuthi sisukume Makhumalo yabona ngiyabona ukuthi lento ngeke ilunge baba Mkhize hayi singasukuma baba Mkhize uyena lo muntu esikhuluma ngaye baba Mkhize Ya wena phela. Uyaphila sesi Ngiyaphila njani? uyaphila cameraman usondele nje ungamnomona mfethu hawo ungamnomona Cwabe wamela kude kodwa Cwabe noma Umuntu uhambela la. uzoshela ukuthi umuntu wakho phambi kwami ingane yami ima umama wakho ubuwazi ukuthi indoda yamama wakho uyaphila Cha bengazi. Bengazi lutho nje ukuthi khonteza kala ma ungangichase kwenzakala la kwenzakalani ini La. ubani lo madisa wakho indoda yami lena. indoda yakho Yebo. mawenze njani Mkhize ngikhuluma nawe. Ubuyazi lento leza la? Ne? Ngiyakubuza ubuwazini. Lokhu utendana. Imani lalela ngilost ke manje. Hayi cha. Kwenzakalani la yini? Ngicela ningichazeleni ama camera wani. Angazi awubuze nalo. Mama camera. indoda yami le Oyibo. le ingilobolile Angizwanga. 6 wenkomo Yasangani. 6 wenkomo awusangazi namhlanje uzongiphika la uzongiphika usangazi Wemkhize. mina bengiseyinhlelweni zokuthi mina ngizokwazisa wena kuyona ngoba njengamanje sengithola ukuthi niyathandana yonke lento eyenzakalayo angisa-understand Mkhize kwenzakalayo ngabe uya-revenge yini ngokuthanda angisa-understand Nosisi Hayi ngirevenge lokubese khalele phela. Sathandana. Akwazi phela bese kuphelile la sifunani la. Awubuze. Sifunani la. Sifike nami ngizofuna lokho impendulo ukuthi ungichazele ngoba ngayibambela mina efonini yami ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noMkhize lalela ke. Mina no baby siyajola. Sesisidi isikhathi nijola ndlelani
Hayi phela abantu abathandanayo nje ake sisho njalo siyajola sinesikhazi. Umuntu wami lo. Ngisho abangani bami bayamazi. Baby wami lo it's my ngizohlanya ngeke ngizohlanya ujola nengane yami uthandana nengane yami ulala nengane yami siyajola ingane nebuya ngikhize ngikwenzeni kangaka ngikwenzeni ngiyaxolisa nje ngenhliziyo yami yonke ngikwenzeni mkhize ngikwenzeni mkhize yini le ebuhlungu ngaka ongizisa yona kumele ngideserve emhlabeni yakwazi ekhaya angikwazi yo angikwazi ekhaya ukuthi ngizalwaphi mina ngibhilongaphi angikwazi lokho kwakona ke mangakuthi ishende lakho leli waye ungazange ngikhombise lona ngizokukhombisa kanjani angikwazi ekhaya angikwazi inhlobo ekhaya angibazi osisi bami angibazi ingane zasekhaya angazi fuck all kodwa lokho akukuniki right ukuthi ujole nendoda yami hayi ngoma wakho ujole nendoda yami akukuniki right yabona ukuthi ngitshelile ngaba yikho yonke lento esila yabo yonke le my sisters uke wakhuluma mhlawumbe nomama ukuthi uyafihla ikhombisa osisi wakho nobhuti bakho kukaningi angazi mangithitha ngiyabala ukuthi kwangaki kukaningi ngimcela mangabe ngimcela asho ama excuse uye emsebenzini la angeke ngikwazi ukuthi kunokuthi akakaze even nanawe ikukuphi ekhaya mina ngiphilo ngaphi ngiphilo ngaphi imuba bakho yamazi ngimaze laphi ngoba nje angazi lutho angazi empty handed kukuphi kithi manje lenteni niyayenza vele siyayenza siyayenza ngivume shuthi nje mina nawe mkhize into engeke isakhulumeka indaba yami nawe uzoqhubeka ulale nami ulale nengane yami no owami uzongitrowa soon mkhize kodwa ngikwenzeni mfethu ngikwenzeni Melisa mntanami ngicela ungixolele ngiyacela ngicela uhlukane nalo ngeke izilungicele ngeke iziphumelele angizwanga ngicela uhlukane ubaba wakho lona kufanele nokuthi ubaba wakho ngihlukane naye ngiyakucela mntanami ngiyavuma amaphutha ngiwenzile kodwa hayi ngalendlela awungiphi imali yegrosa ngiyaqokisa ngizise esikoleni uthi angiyeke i-ATM ngizozama kusemandleni nami ukuthi ngenze nami kodwa ukwazi ukuthi ungajola nendoda ekade ngijola nayo mama uyangibona mina ngiyakubona yeke umkhizi kodwa nami ngingakwenzela lezo zinto lezo noma uthole omunye umuntu hayi umkhizi ngeke kuze kulunge ngeke kuze kwenzeke ngeke Nkosi yami ngeke angivumi ngeke kuze kwenzeke webhuti lalela ngixoxeleke ngowami uma doqala angilazi uthando lakhe angazi fakol yamndeni wakhe uzongibiza ukuthi uthando lalo olunjani uthando uma ngabe uzoshiya ingane yakhe kodwa akakwazi ukudate nendoda ethenami ngeke kuzokwenzeke awukwazi ukulala nendoda kade ilala nami uzoyibiza ngani ezihambela ethanda nje ubumnandi mina angishiye empedeni ngilele anyonyobe ngovuka ekseni akekho haka la umama ngabe wawumbona yini mehamba noma wayekulalisa ngasamthing wengilalisa ngasamthing wengilalisa ngaye mhlawumbe amaphilisi angazi kodwa wenginikeza ijuice lo juice izongcuba amathambo ngikhathali ebese ngiyalala lapho bese shuthi wena ngamanye amazwi uzongitshela ukuthi i-revenge leyo ozoyenza no uzokwenza i-revenge ukuthi ulale nendoda eyadilala nami ulale nendoda edilala nami indoda yami akuyona i-revenge eyami yini ehlukile ngomelisa yini ehlukile ngomelisa Mosha ofresh unothando akanazo imfihlo ngoba ayi mekuthi uma wakhe lo ayikamshiya akuyambeze ngomama akuyena umama nodoti mhlawumbe awubona ukuthi mhlawumbe uzolobola lapha uyibuza lo mbuzo uzolobola lapha mawuthi phela ngizoyoxoxa nomalume bakhe ngeke ngivumi ke leyo over my dead body ngeke enzeke leyo ngeke nje uzolobola kuphi ngeke ningakwenza ngisaphila ngeke khohlana ngeke ngabe Mkhize wena omnayele kanje mhlambe nezipho zakhe uyashisa futhi njalo uyabanda wena uyabanda yazubanda uyashisa kodwa Jesu yini ngikwenzeni ngaba ayikho uMkhize into ake wayenza my sister Makhumalo enjengani but nje eke yakuphatha kabi mhlambe
Kuyaqala lokho uyabona nje lokho kuyangithusa futhi anganokuthi ngenze njani. Hayi noma ngikhale noma ngithule noma ngenzeni. Hayi sorry ke sisi ke shuthi inceseke dali. Ngoba mina kade ngamngcwaba umama. Uyamazi kwayena lo Sparks encike kuyena ukuthi uyinkinga kanjani. Ola lo ngiyimi ngiwangivuka ngimzama ukuthi abe le ndoda ayona namhlanje sizomchomela ngayo. Uyamazi yini? Uyamazi ukuthi bengimzama engakubembedeni lingavuki ngihambe ngimsize ngihamba ngehle ngenyuka naye ngimfunela imbiza lezi ukuze elunge naye ebe njengamanye amadoda. Ubumzama. Ngimzamela wena. Ngimzamela wena. Ngiyabonga. Ngimzamela wena. Wengane ngiyakuzala. Wengane ngiyakuzala. Ngeke namhlanje ngiqhamuke uzongigolozela ungide emehlweni. Yes, ngithi mina le ndoda le angeke uzushade nayo. Angeke uzushade nayo. Nothi ngisaphila. Hayi ngisaphila. No. Hayi ngisaphila. Ngithi mina ngeke awushadi ke wena mina ngisaphila. Libala. Khohlwa nje nobabili. Ungalithatha inkomo zakho wenzeni bhuti kodwa ngeke uzushade nengane yami. Ngaphandle nawe ke mangabe usuwazi ukuthi uzoyimela usangidinga empilweni yakho uzohamba ehlalela ohlala khona kodwa ngeke ezolobola ekhaya. Uzolobola. Angeke azolobola ekhaya. Mina two slices. Uzolobola mina. Hey yeka nguzama Mkhize yeka nguzama ukhucula kuzo zonke izinto nazo ngenxa yami. Uyingenxa yami. Wamzama ngani umkhize yini wamzama ngayo? Hayibo Mkhize yindaba ube unodlame manje uyitshengisa ukuthi isiqhwanqhwanqa kokuqala uvela ufuna ukushaya usazokushaya nawe usazokushaya Uzongishaya. uyacabanga amahleze ufuna ukushaya njalo ukuphakamisa isandla usazokushaya Mina yazi angishaya umkhize. usazokushaya Kabi naye. usazokushaya ngeke azakuyeka usazokushaya uzobuya futhi uze kimi lo uma wakho Ingakho mina athole uzobuya uze kimi ngiyakutshela uzobuya ayikho into bengakwenzeli yona wena mangabe ufuna kimi izinto ufike kimi uzocela ngemali yami ngikwenzela izinto ukhuliswe yimi uma kwakhele ube khona kodwa bengifike ukuthi ngangifihlile ekhaya ukuthi khona bese ubuhlala ubukhona nobani la uhlala khona sisters? mina bengihlala no-auntie akasekho ke emhlabeni so shuthi nje ngiyiphethe ke la ngihlala khona ngihlala bangihambe ngihlale banganini nje for ukuthi ngikwazi ukuthola into yokuphila nango-ke nobhebi ke bese uyangisiza-ke naye-ke ngokuthi ngikwazi ukuhlala efethi ngoba isahluleki kunoma ukhohlakele wena ukhohlakele usikhohlakale ngokwenzani awuvala umlomo ngikhuluma nobhuti lalela bhuti wami uma kwalezi zinto lezi athi uyayithenga ubethenga amathina fish awu-3 athenge impuphu no rice no meat no ayikho inyama ke lapho kodwa lokho akuniki i-right yokuthi uhambe uyojona angaphaki kakhulu ngoba owami umama akayikhiphi imali yegross uma ngabe ukhipha ingcusana uyabaza umzima okutshela u-anti emahlweni la okay sinenganza anti sifunda ndawonye esikoleni lezi nazo eseyiphila impilo yazo sifunda ndawonye esikoleni mezi esikoleni ziyakhera mina ongakheri mengibuza kuthiwa ngithi anti mina manje imali yokukhera kuthiwa kahle mama khayifaka ngimali kodwa ke ubungeke uhamba ufune enye indoda ngaphandle kwale wakhetha wena ukuthi uthathe umthi lo engithi ngizama ukulungisa naye inkinga ngoba uyakwazi lo engithi ngizama ukulungisa naye inkinga inyama ushizi namakhanda ngimncengele ukuthi abuye sizokwakha lento ekhona ngayo so ngiyeka umnotho wena Mkhize njengamanje wenzani uzama ukwenzani wena Mkhize wenzani ngoba phela ingane yami ngiyakutshela le awuyimisele nje ukuhlwana naye Siswama ucabanga makhumalo ukuthi yonke lento wena ushintshele ingane yabe ibhizi ngokwenzani kwami mina bengizama ngakho konke okusemandleni ami ukuthi lengane ikhule ibe right ngifunela ikusasa right hayi ukuthi ihambe ilala nabafana hayi ukuthi ifuna amadoda yona ithi izondliwa amadoda angeke phela bengizama lokho ngangamandla ami nami engikwenzayo ngaleso sikhathi and mina imali bengiyifaka ngazi ukuthi ngithenga amathini ufaka malini mama bengiyifaka mina imali mangabe bengicela bengiyifaka 1000 ngenyanga ngenzela ukuthi bebooster yes awulazi 1000 sisawazi awulazi 1000 awucabanga ukuthi mhlawumbe uanti wakhe mhlawumbe
ngezingane zakhe. Angeke ngize ngazi phela ku-anti wakhe ukuthi u-anti wakhe benzani kodwa mina bengiyi-5,000 Uyabona wena mama uhlulekile kuba responsibility kumina. Uhlulekile. Angazi kodwa ngaze ngathi Joel uhamba ujola nabo. Ujola nobaba abadala kunawe. Umkhize uyamazi ukuthi nazi uyamazi naziphi izifo. Angindaba ngizomthanda. Uzogula mntanami ngikhalela wena mina. Uzogula ngenxa yokuthi wena ugijimisela imali ebafanele. Why ungafundi wena ngokwakho? Uzimele uphume ebafaneni abadala abanjengomkhize. Awucabanga ukuthi mama wena onikezela ingane yakhe ebafaneni bantu besilisa? Angikwazi ukwenza lokho yena njengoba isindala nasengikhulisile phela manje kumele imele nayo ibe ikwazi ukuthi ibe responsible ingahambi imele emadodeni angawazi noni yamazi ngoba ngisho nje ukuthi ubuya kimi lo njengamanje ngoba sesithandana naye kuzokwenzakalani. Yazi bhuti ngitshela mase uthi ngiyachazela kahle mina uthando lami angilazi angazi next for konke yamama uyabazi ubunzima bhuti wami mhlawumbe ake ngibeke isithombeni uyabazi ubunzima bokhula ungenamama thi uma wakho uyasebenza ebelema eThekwini ungaluthi wenza umsebenzi imuni ngoba nemali yakho ayibonakali ubunzima bokuthi udle ama leftover thiwa wena amancane qale kudle izingane zami wena lokusalile uzoqhubeka konke uyabazi ngabe kwakwenza ke kephi lokho kubani wayenza leyo u-anti wayekwenza ngoba wayethi wami uma akasebenzi uyiseqamgwaqo nje esibhizi ihlelele eThekwini ngamukele ngoba phela vele kushona ngoba ayikho into eprovayo nami wasekufundisa ukuthi ke phuma uye emadodeni ke anemali iyona impela kufundisa yona leyo angifundisanga ngiyabonga umkhizo ngokufika empilweni yami ngoba sengiyakwazi ukuya emhlanga koBhalito la Lucia ngenxa yakhe uyena umkhizo oqala ukukhipha endaweni yebo bakhipha nje futhi kamnandi siyahlala u-anti ngabe mhlawumbe wayenganikhiphi yini anti engasikhiphi anti mina wengishiye ekhaya ethi nje angihlala ekhaya ngigade indlu ngoba phela owami uma akayifaki imali bebeyikhipha bona bebeyikhipha funa khona azasho ukuthi nina u-anti ubaba weingane ukhiphe imali so njengoba ngingamazi wami ubaba nami uma ubhizi ule eintabeni kumele ngamukele isimo awucabanga ukuthi umkhizo uthathe advantage ukuthi mhlawumbe uxabana nomuntu ade sandana naye uzathanda nawe hayi angicabanga kanjalo umkhizo uyangithanda umkhizo uthanda mina ke mtshela wangilobola 6 wenkomo wangilobola umkhizo usengakhuluma phambi kwamakhamera kodwa umsize uyazi ukuthi uthanda mina uyangithanda umkhizo angazi ngikubiza ngani Mkhize ngabe enye senze sokuhlungu vele ngiya-understanda baba yonke lento yenzayo ubuhlungu obuzile enhlizweni yakho kodwa mase ufuna ukhiphela isibhongo enganeni yami bengazi ukuthi ingane yakhe mina awukwazi ukwenza lokho ngosithanda isikhathi ngiyayithanda and ngizoyishada futhi siyafana bhuti wami kodwa nami bengazi ukuthi bayake baba ne-afebo babili angazi ngiyakwazi ukuhlona nomkhize ngeke ngikwazi ibhiliyoni lami i-ATM yami ngitobozephi mengitoboza ngoba ngitobozela kahle Mkhize ucabanga ukuthi ukuthandela imali umeleza ngoba kulokho kubiza nge-ATM uzonya Mkhize ngiyakutshela uzonya izokushiya nayo le ngane futhi iyona mpilo esiyifundile le la efunda khona ukuthi ihamba igijimisa ababa abadala bamablessa ifuna imali uzonya ngiyakutshela unawe siyafana sobabili nawe uzumile igobho ngoba nje mina ngisuka kude kabi angizwanga umkhuleko onzima umkhuleko okuthini awuboni ukuthi umkhuleko awuboni wena udinga umkhuleko hayi wena usamncane ntanami usamncane oqala nje uzobhayizisa omkhize nabo sebeqedile ngempilo yabo bafuna uzoqede yakho ke manje anginankinga mayiceda phela kuyobe yaphela kodwa kusalayo ke uyangithanda underline lakho uyangithanda zasemgaqweni imali asenayo ngangithengelo uwe seyishibhile manje seyishibhile ngangithengelo uwe mhlawumbe uyimisele ngempela na ukuthi uthanda ushada uMakhumalo ngangimisele ngoba wawudlala igame le ngangimisele kudala wafika kwase kwenzakalani wafika ke wena kwenzakalani hayi ikhanda lakho angazi kupheleni nelakho ligcwele upende awukwazi ukuthi ungacabanga lendlela ucabanga ngayo ugijimisa ucathi uzovusa umuzi nengane yami awunenhliziyo embi okokuqala nje zizokwamukelwa lezenkomo ekhaya le komalume izolojolela lapho lengane estradeni ungathakaza ngambulala umuntu wena umthakazo hayi bandla sizokubhala kodwa kusalayo ngizobhala ayikho lento enyenzayo ngiyangizwa ngithini ngithi izophela kabuhlungu
Izophela nje kabuhlungu. Izophela kabuhlungu. Ucabanga ukuthi wena ungajithela uma wakho uqhubeke nendoda yakhe bese ngithi ikhambela kahle. Angeke kuze uthini yini othi izophela kabuhlungu? Izophela kabuhlungu vele ngoba lento beyenza ngeke izibafikise ndawo. Ngeke isifikise ndawo. Ngeke izibafikise ndawo. Lo uzama ukupay revenge ngami. Akapay. Endingani yami le. Uyangithanda ngoba kusisilala sikhona nguwe iproblem, uwe isiqalekiso. Isiqalekiso samama. Ngisiqalekiso mawenze njani mina? Lalela bhuti wami. Uyakwazi ngesikoleni ungakherile. Izonke ngane ziyakhera wena ukhera unikeza even ne5 bobho le. Awukheri uhamba nje esikoleni ngakhe. Angiphathi ke ukuthi ama conflicts angwazi bengiwaza ngendaba angwazi. Uyakwazi ukuba bebodla wodwa. And futhi ngamukele ngoba vela nginamama mina. Even nama pets anti bayathenga ama pets abadla ngafonga 5 mina mengithi singiyakuma period athi anti yeka phansi unyoza ngawathenge ngiyodabula izikipa zami izikipa ngiphentele ngazo nkosami ngoba ngithi ngiyasithanda ngisho othisha esikoleni bahlizi bebembuza ukuthi nina kathi umama wakho uphi na ngithi ukhona uma semathekwini futhi nakhona isimo esisho lolo akumine ngikhuluma isimo esisho lelo uphatha ngoplastic esikoleni yakwazi lokho ngigcoka isicathulo esidabukile futhi esalemntana lo ka anti omdala ngigcoka zona ngoba phela vele uma akayithenganga isketi sona into engake eshala edolweni bona behle encane icephe nami ngangumntana ngangiyihalela lento lezo kodwa phela umama bengekho responsibility so yini engayenza bengasisi isifiso sami nami ngabe yini into eyenza ukuthi ingane yakho ungayinaki kangaka yini kahle hlenza ukuthi ke noma ngabe uyifihlile ingane ungayoyinakekela ke ngokukhulu ukuzethemba njengomama njengembokodo phela bekuzoba suspicious nasekhaya ukuthi yobani manje laba sengilokhu ngikhipha imali because abaziwa ngani bengizama nami ngikuza benguzama ngaleso sikhathi ngihambise kodwa nje ukuthi ngibathathe bengifisa nami njengomama bonke ukuthi nginakekele izingane zami ngendlela efanele kodwa manje ngenxa yesimo bengingaphansi kwaso and bengisase esikoleni ngaleso sikhathi ngenzela ukuthi ngiqede isikole omalume bengazazi ingane zihlale emakubo. Okay manje na ubumisele engane ke manje ngoba sengimngaka usufuna uyongiveza ekhaya njengoba sengimngaka ilokho bengiplana njengoba usungivezela nento engaka sengizothini ke manje sengizothini ekhaya komalume icala lakho phela lela kusakulisile lethu icala lakho lelo lo mbuzo lefuza wayibuza the time wena ungathi take over enganeni yakho fuza wayibuza lento leyo not umbuze manje are you sure ukuthi umkhize ngeke umyeke ngani ngimyeke futhi ungamane ngingamane ngilahla umama vela ngekho uyinto engekho uyimisele ngokuqeda vele ayikho malume bakhe kalo mama engakwazi kakhumalo angithi ngiyazama ukuthi ngingaze ngihambe emhlabeni singaze sihlangane mina naye nami ngiyacela bandla siyeke lento le hey babu siqale kabusha asikwazi ukuthi singashare umuntu oyedwa sibabili ngikuzala uyigazi lami mama mhlawumbe umbukeli obukele mhlawumbe uzothi ingoba mhlawumbe indoda inemali mhlawumbe iyayikhipha imali mhlawumbe ukhalela lokho nangikhalela lokho but ngikhalela ubudlelwane obuzomosheka phakathi kwengane yami nomuntu ebengithi ngakha naye something umasho bani awucabanga ukuthi ubudlelwane mhlawumbe kade baphela ngesikhathi ingane yakho ungayinaki phela nginesifiso sokuthi siphinde futhi siqale kabusha njengomama nengane sibuyisana kuzokwenzeka kanjani ke lokho angisana ndaba kumkhize sengayithatha decision ayithathayo ajolene nomuntu umuntu esifazana kodwa ayinengane yami kanjani because ngimkhethile nje owami kanjani ngoba umkhize ngimkhethile ngowami manje awukwazi ukukhetha umkhize kanjani ngiyakuzala kunezinto la uzongidinga khona wangizala uzongidinga njengomama wakho siyakubona lokho wangizala and mase kuhlupha umkhize sobuyiza kimi mina ngeke ngikwazi ukubulwela njengomama wakho wake wangisiza vele before because akazi ungisiza Lucy wangisiza before esife ngathi khona into angisiza ngayo kodwa kuhlukile ke manje kuhlukile akusafani angithi bengithi ngiyazama ukubuyisa ukuze siqale kahle ibond mina nawe ezimama nengane singayibani into yami singayibani angeke ukwazi ukwenza lokho mkhize ngeke ukwazi ukushada nengane yami ngeke ukwazi ukushada nengane yami ngeke ngisaphila ngeke mhlambe mase ngathiwa sengishonile kungakwenza lokho sizothandana khulileka sizothandana so sisi Melisa uthatha noma ngayini
Mkhize usatha noma ngayini awunandaba nalutho manje uyibonela uMkhize nje emhlabeni wonke umuntu uyimpukane. Exactly, ngibona uMkhize ngoba uyena umuntu owangivula amehlo ngibona ilife. Nje. Awucabanga ukuthi ngelinye ilanga uzomdinga kube kuthiwa ngithi ngikhetha yena. Awucabanga ukuthi uzomdinga umzali wakho engasekho uMkhize. I don't care. Yazi ukuthi lento akwazile ukuyenza. UMkhize lento akwazile ukuyenza kumina bese engayenza nakwena. Ngiyakhulela ekhanda lakho. Ingoba ukhohlakele wayenza ngoba Usengayenza nakwena. Usengayenza nakwena uMkhize lento. Yabo le connection esinayo. Kulungile mntanami. Kulungile bhasi kodwa ngithi nje ungabuyi uzokhala ke mase khona inkinga khona. Mama teta. Amazwi akho okugcina. Amazweni okugcina enifuna ukwasho ngoba umama seclear manje useyazi ukuthi uneshock ukuthi niyathandana and nisenzile isinqumo. Amazweni okugcina amazwi ofuna ukwashiya noma wakho. Mina nje amazwi ngifuna ukwashiya noma ukuthi nje akhululeke indoda eyami ngiwinile. Yena nje nake mhlawumbe kwakhe into angayenza ngahamba esontweni ayokhulekela khishe le demon leli elalimhlasela ukuthi ayenze azashiye umuntu anomuhle kangaka. So qhubeka nempilo yakho mama wami nathi soqhubeka ungasiphazamisi and futhi ngiyabonga bhuti wami ngokuba khona kwenu ngiyabonga because sengiyazi ukuthi bekwenzakalani yabo senginayo iclue vele kodwa ke uMkhize ungowami. Uyabona ukuthi ubungawudla ushef. Yes yabo angeke ngisho ukuthi la sengiyakubonga mama. Mkhize ufuna ukuthini kumuntu isithandwa sakho sakudala? Hayi mina isithando mina hamba ofa ashona. Hamba ukhuleka aqala impilo yakhe. Kodwa Mkhize usungazi ngenze kanje. Wena ngifuna ukusho No akakwenzi. Ngenzeni Cela ku? mfethu sebekushila bafuna ukusho akusekho kunye nifuna ukusho. Akusekho futhi siyama lapho nje Mkhize siyajola kwaphela. Sibulu sami. Uhambe nawo mfethu. Ithi ngikuthi Eish manje my sister kuyona yonke lento le ufila kanjani manje mfethu? Sulitholile iqiniso usuyazi. Yabo nje okubuhlungu kakhulu ukuthi ingane yami ngithi ngizama ukuyibuyisa senze izinto eziright ngiyikhombise mase yenza njena ngizobahlanganisa kanjani mina nefamily. Ngithi ke naba labantu ade ngibafihlile all along njengamanje ngoba sethana yabo nje ikhanda lami laduma angazi ngizowenza njani because noma izoba khona solution lento noma izobe bikho ngisazi. Yabona kodwa ukuthi kungabi khona enganeni kudala umonalo omkhulu kanjani? Yes ngiyabona ngiya-understand and ngiyayiblame ngalokho kodwa I was hoping ukuthi kuzoba right kuzoshintsha izinto ngendlela bekuyizo ngibona ngathi ziyanyukela kakhulu. Manje ukhonza ngikhonze Phakameni. Yabo ukuthi kumele uthandaze kakhulu. Ungayi ukuthandaza. Yebo. Uthandaze ngamandla like ngathi uyaqala usafuna uNkulunkulu yazi. Ngiyavivinywa ngempela makunje. Because ngibuya ngathi kusazoba nzima yabona. Eish. Kade ku right uma ufocus uNkulunkulu ungayinayo ezinye izinto ezizokukhubekisa yabona. Okay. Kunje. Yo, kwanzima emhlabeni. Siyabonga nokuthi ufike yabona kodwa at least utholile iqiniso. Yabona. Iqiniso liyavela ababukeli kunzima eAfrica kunzima eSouth Africa umhlaba wonke umhlaba uyaphenduka basifuna koSoweto basifuna eKZN la ukhona mhlambe sisazofika siswami siyabonga yazi. Okay, sale kahle babukeli. I wish ngizoyithola iconclusion yayo yonke lento le. Angazi kanjani because nami bengizela ekhaya ngizofuna lona usizo. Kodwa njengamanje ngibona ngathi izinto ziba worse. South Africa yonke sanithanda la nekhona.